Mbukeli lezindaba siphetha ngodaba oluthi Yize besingesihle isimo somnotho kulonyaka kodwa abazali bayazitotosa izingane zabo ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. Abanye basebenzisa i-internet bethengela izingane zabo ukuze bagweme imigqa emide nezimpahla zabo bayithole emakhaya. Abanye abazali bebegcwele izitolo ke beyothengela izingane zabo amathoyizi. Njengoba seqalile amaholide kaKhisimusi kuchichima injabulo kwabaningi. Phezu kwalokho kuvunguza nomoya wokuphana. Kanti-ke akusenzuku zatshwala uSanta Claus anikele emzini ehlukene ukuyonika izipho izingane ezikhombise ukuba nesimilo. Yize-ke kunjalo abazali abasaphele ezitolo ezidayisa amathoyizi bakhithizela umuntu uza izipho zikaKhisimusi nakuba kube unyaka oshaye kakhulu ephaketheni kubathengi. We are getting Christmas presents for the kids. I don't know actually what. I'm here to buy a Christmas present for my granddaughter and my nieces. You want a prize tent for Christmas? And what are you gonna do with it? I'm gonna make my family food. I bought my son like this big car. I don't know, my husband wanted to buy him stuff, and now I'm looking for my daughter for some stuff. So she's looking for slime, and she's 11 years old, so yeah. Phakathi kwamathoyizi avame ukuthengwa buthaphuthaphu ngalesikhathi sonyaka kukhona imifanekiso yopopayi, ama-Lego sets, izimoto ezilawulwa ngama-remote kanye no-teddy bear abalingana nomuntu uqobo. We have this online, so most customers they prefer to go online. So I would strongly say online is making more money than the stores. Ukuzitamuzela ezitolo zamathoyizi kuzoshiya abanikazi bazo bemamatheka bebheke ebhange ukuyokhipha inzuzo.